Mntakamzala bakithi, kuzolunga mntakamzala, kuzolunga sisi. Ngikhona, kuzolunga sisi, kuzolunga mntakamzala. Bathandekayo enkosini, uNkulunkulu uyalalelwa ngaso sonke isikhathi. Ukulalela kukodwa kubiza ukuphila kwethu. Kubuhlungu kakhulu ukuthi silahlekelwe ngabathandiweyo bethu abasebancane, ngokuthi siyanixwayisa ukuthi kungcono ukufika late la uyakhona kunokushesha ufike endaweni la ungakabizwa kuyo. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu asimlalele ngaso sonke isikhathi ukuze sizohamba kahle endleleni yakhe. Ukuthanda wena, thanda wena, khumbula Getsemane. Uthanda wena, uthanda wena, khumbula iGetsemane, khumbula iGetsemane, ngihlupheke. Yebo, kungeze kwaphela kimi. Kwaphela kimi. Ukuthanda wena. Ukuthanda wena. Ngikhumbula iGetsemane. IGetsemane. Usihluphekela somteka. Ungihluphekela. Ungeze waphela kimi. Ungeze waphela. Uthanda wena. Uthanda wena. Khumbula iGetsemane. IGetsemane. Siyabonga usihluphekela, usihluphekela Jehova. Ungeze waphela kimi. Waphela. Uthanda wena. Uthanda wena. Uthanda wena. Khumbula iGetsemane. IGetsemane. Chomi, ngizokubona ekhaya. Kulungile, ngizokubona mngani wami. Qina ntombazane. Ngiyabonga. uNkulunkulu nawe. Okay. Hambe kahle. Awube banethi la. Umnandi. Meneer? Mnandi ne. Siyasebenza. Fo, socela ofisini kumnandi. Yeah, sharp Chris. Kunjani, kunjani baba? Sure. Hamba kahle. Chief. Ngicela mani leave mani emalanganyana few. Angizizwa kahle. Ron, ufuna ukaya kanjani elifini kune case le ye-accident? Usho le yomntwana. Ye-hit and run, yebo. No, umntana kamakhelwane wami lo. So bengizitshela ukuthi mhlambe mangisekhaya ngizozama ukuthi ngithole ama-leads while ngidila nale problem yami enginayo enhlungu. Yenza ukuthi wenze ama-lead wakho and then after lapho khani uzoya elifini. Yabo, chef. Sure. Sithandwa sami, we cannot stay like this. We need people around us at this time. Angidingi muntu. Gogo. Ngithe angidingi muntu. Okay, look, Gogo, I'm sorry about what happened, okay? Sorry. Hawu kanti ufuna ukuthi ngithini? You killed my daughter and all you can say is sorry. She was our daughter, Gogo. Bekuyingane yami. My daughter. If bekuyingane yethu, you wouldn't have forgotten her at school. I was late. I didn't forget. Phuma. Kanjalo nje. Gogo, after everything we've worked for together, yonke le minyaka sekuphelile nje. Yonke into esiyisebenzele ifile. Mom. Mom. Yebo sithando sami. Othisha basitshela ukuthi umuntu uma efa uya ezulwini. Ngempela kuyiqiniso lokho. Kungani ubuza? Uthole usezulwini. Waza la kumama. Yabona uThuli usezulwini. La khona uright uhleli nengwelosi. Uzoba right, yes. Sula inyembezi. Ungakhathazeki. Uthuli uzoba right. Hello? Really? Okay. What time? Okay. I have to go. Ubani loyo? Uba? Lo bokhuluma naye efonini. Usu. Usu. Hawu, Ron. Usu mngane masemsebenzini awusamazi? Letha la le phone. No. Olga, ngifuna ukumfonela lo muntu, letha la le phone. Uhlala uthola ama-call la, angikaze nangelodwa la ngikubuza ukuthi ubani lo khuluma. Yeah, man, ngifuna ukumfonela lo muntu, man. Thatha i-call khona manje. Shawa, letha le phone la. Surat. Alukho lubi yazi. Angikaze sishaye ubaba yazi. Kuzolunga konke kuzohamba kahle. Baba uzokushaya. No, ngeke aze angishaye ubaba. Ngeke aze akushaye nawe yazi. I will protect you. Ungakhathazeki. Ngizokuvikela. Sithanda sami, ubuhle benhliziyo yakho. Awu, sawubona makhokhwana. Sanibona ekhaya. Ninjani makhokhwana? Siyaphila, singezwa kunini. Hayi, siyaphila nantombi. Khazozo mfana wami. Ngithi angizobonga. Wasicula la kamnandi ngoMgqibelo. Hawu bakithi, siyabonga. Ngithi ngikuphe nalokho. Nkosi yami, ngaze ngabonga mama. Bengizoyithengela ubani kodwa i-guitar strike madoda, into engikade ngiyifuna kangaka. Uyabona-ke manje sengizoshaya kwangempela isiginci sami. Ngiyabonga kakhulu mama. Inkosi ikubusise. Bonge mina mfana wami. Awu ngitshele magugwana. Lapha ekhaya kodwa kukhona nje okuzimazisile. Cha baba, bekungakafiki umuntu. Uyazi akufuze nawe uhlele wedwa esikhathini esifana nalesi. Wonke umuntu ungitshela lokho. Udinga umndeni kukududuza. Empeleni umzali uzawufika ey'nsukwini. Hayi, kuhle kuma kunjalo. Yithi ngihambe. Yebo mama, usuphuma nje, wathi ngikuphelezele nganakho umuntu. Wabuya nabanda wami, sithande sami. Ngicela ubuye nowanda, ngisakuthanda namanje. Love you. Weligugu kimi ngane yabantu, akekho ofana nawe, wena uhamba sithando sami. Aya, aya. Hawu mngani, sawubona. Kunjani Chom? Awusemuhle nje ekhanda. Ngiyabonga, ngizokulayela ukuthi ngenze kuphi. Okay. Ungathatha aye ngale e-bedroom yakho, kunezinto engifuna siyixoxe. Okay, kulungile. Kune TV futhi ngale. Zobuka opopayi ngithi. Ngiyabonga mngani. Kwenze njani? uRoni. Wenzeni uRoni? Hey, mngani, ngizwa ngiyathuka nje mina. Uthuswa yini? Bengikhuluma nefoni and wademand ukwazi ukuthi ubani lo ngikhuluma naye efonini, wafuna ukungiphuca ifoni, wenza zonke nje izinto engazi-understand. Ilokho nje? Unesikhwele uRoni. Yazi uke wangishaya. Hayibo, wakushaya? Ngalala 3 months esibhedlela. Uthini wena? That was before ukuthi ufike la. Kanti lo myeni wakho akusiyiphoyisa? Yazi masingayo-reporta kubaphathi bakhe, angayeka yonke lento le. Ibona kanye abakhohlakele. Ngaya ngayovula icase, bathi hhayi, kufanele uyidrope because it's a domestic issue, kufanele siyisorte out as umndeni. So yenze njani ke le ndaba? Mina ngizwa ngiyathuka. If umimbe angekho, uRon bekazongibulala. Sure. Akukho ngcono ukuthi nize nizohlala nami. Ngize ngizohlala nawe and make matters worse? Worse than the way singakhona kwamanje. Okay, ngizohamba ngiyohlala kamalume le emadadeni kusasa. Ngiyabona ke, sowukhuluma ingqondo ke manje. Before ngikhohlwa. Mimi. Aunt. Lalela ke sithando sami. Iya laphana endlini yami yokuthungela. Uzothola onodoli ababili abafanayo. Uzithathele wodwa. Kodwa uyamspoil. Angithi uyazi mngani wami, akekho omunye umuntu ongamspoila. Ungasashongo Chomi. Selokhu wahamba uThuli nje, umimi uyamkhumbula kakhulu. Mimi. Kwenze njani? Unodoli bayangithusa. Benzeni unodoli? Hayibo. Akunalutho. Ayi, mhlambe bekuyimicabango yakhe nje. Yazi lento yathuli isagcwele la ekhanda lakhe. Hey, masambe nani. Senizohamba kahle-ke. Okay, mama. Lalela-ke. Anytime ufeel ukuthi awukho safe, umnyango wami uhlala uvuliwe. Ngiyazi. Okay ke. Bye bye, sithandwa sami. Sokubona kusasa ke. All right. Olga. Olga phendula. Phendula. Baba Mlambo. Zala abantu ziye ebantwini. Sawubona. Nkosazana. Oh, uChris. Ugugu lo, umakhelwane kaOlga. Mina ngisebenza noRonnie, Oh, uyiphoyisa. a detective. Hey, mngani wakho akekho la. Uphi? Ngifuna ukumbona. Yini? Why? Angidingi isizathu sokubona umngani wami. Hey, mina unkosikazi wami futhi ngithi akekho la. Chris, asambe ndoda. Asambe. Ye Chris asambe man. Ah. Phinde ibonane ntokazi. Sawubona baba uMlambo. Sawubona magogwana. Hey, ngabe ulalile izolo ebusuku? Ngilalile. Hayi, mina zange nje ngibuthi qu. Yini ndaba? Ngizwe izwi lomuntu wesifazane khala kabuhlungu. Angazi. Yazi bengicabanga ukuthi labo madakwana beyingane babuye emcimbini. Uyazi kunjani? URon yena abe khona kuzwile. Cha. Hey leya ndoda ihlala inyukubele. Mazi kahle. Kube bengowena bengadlala le kude naye. Kusenani? Ngizokubona. Hambe kahle magugwana. Yeah, uyayibona ke lento. Yindoda. Hey, lalela manje. Lalela. Kahle kancane. Kunento engifuna ukukubuza yona kahle kahle. Ini imayelana le case kaMaluleka. Yenzeni case kaMaluleka? Yawubheke lento. Yebo madoda. Ngizwela abazali bakho mfana wami. Ey ngobulali ngalowo mfana. Oh lalela. Umayelane nomakhelwane wakho. Hayi wemfethu uyabona loya muntu usefohlile enhlizweni yami ngendluzulu wangena. Hayi Chris. Eh? Indaba inkinga. No, yena akasinkinga ukuthi nje ufohle kanjani enhlizweni yakho. Hayi wena msukudlala ucabhayo ukwambona loya muntu wesifazane ukuthi wakhe kanjani. Ha? Captain. Captain. Hayi wena bengikutshela ngalo muntu wesifazane. Inyathela ngabantwana indoni yamanzi uma eqala nje iqhamuka kuyakhanya ukuthi ba umethu uyamamatheka mfowethu hayi khona. Kuvele uthotho lwamazinyo iphithane inhliziyo yami. Qinisekile. Qinisekile. Awusho ke ushadile mhlambe noma udade bakhona khuluma man. Ya man indodakazi yakhe isanda kushona nje engozini yemoto. Futhi ke bayadivorce nendoda yakhe. Bheka man Chris, angiboni kubalekile ukuthi lokhu uyifaka faka uyibandakanya naloya muntu man. Yabona ke mina nawe sicabanga. Chris, lo muntu uyinkinga mfowethu. Uyinkinga kanjani mina ngimbona umuntu right kanje? Chris, siye ngeke understand. Lalela Ro. Hayi Chris, no, won't understand. Lalela. Ndoni yamanzi siphala phala. Sawubona. Ini? Ubani? Ngiyethemba intokazi sangikhumbula. Ufunani? Cha ngithe angithi qu lapha ekhaya ngizothi nje dudu akuhlangani ngehlo. Awunalo ikhaya la kumele ube khona. Hawu. Ba ngathi ngifika umfula ugcwele. Ngixolele nkosazana. Yabona ke manje usuyangihlukumeza. Bengingaqondile ukuthi ngikuhlukumeze. Wenza umsebenzi omuhle ke ukuthi uyangihlukumeza. Susele inyawana lakho la. Gugu! Gugu vula yimi vula. Ku Uzonjani? Angazi. Sukuma, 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 hlala phansi. Angazi. Yini, kwenze njani? Amemeza kabuhlungu kangaka, kwenze njani? Ngibona ingane imela emnyango. Ingane ebitheni? Crazy ne? Okay. Cela wehlise umoya ne? Phefumula. Kwenze njani? Yini uboneni? Ngibona ingane kaRon. Imimi. Njengoba ngisho ngithi, ngicabanga ukuthi umqondo wami ubaleka nami. Not really, bangomakhelwane bakho. But la yakungenzeka ukuthi mhlawumbe umqondo wakho ubukade ubacabanga. Njengoba ngikutshela. No man, but ngikuze umemeza kabuhlungu indaba ume neswayini. Ugcine nini ukubona u-Olga noMimi? 3 to 4 days ago. Ngicabanga ukuthi manje ayi right asiyeke nje le ndaba. Ngcono uhambe ke manje sacela ukuyophumula. Eqinisweni nje Ntokazi angisho ukuthi kube intokozo ukuba nawe ukuthi siphinde sixoxe. Ngiyethemba ukuthi uphinde sibonane maduzane. Nkosazana. Awu, dankie. Lalela-ke, ngicela ungaxoxeli uRoni le ndaba ngoba angifuni acabanga ukuthi ngingena ngena iy'ndaba zakhe. Oh. Hayi, khululeka ngiyofela phezu kwayo. Inkani nje uzongithembisa ukuthi mhlawumbe kusasa singaphinde sihabule inkomishi yekofi. Kusasa ngeke kulunge. Oh. Day after? Mhlawumbe. Lalela, uma kwenzeka kuba khona okudingayo, ungahesitate ukungithinta uChris yozegijima yeso. Hayi. Ngizokwenza njalo. Asibonge. Thank you. Ulale kahle. Hambe kahle. Iya laphana endlini yami yokuthungela uzothola onodoli ababili abafanayo uzithathele owodwa. Kodwa uyamspoila. Angithi uyazi mngani wami akekho omunye umuntu ongamspoila. Kwenze njani? Unodoli bayangithusa. Benzeni onodoli? Senizohamba kahle-ke. Bye bye, sithandwa sami. Bye bye. Sokubona kusasa-ke. All right. Awutshela ntwana lapho ukuthi wasingaphi namhlanje. Hawu baba bekumele ngile ejimini. Umgqibelo phela namhlanje. Ibhola. Ibhola. Le team yanidliwa njalo ngazathi isinkwe esibrown njalo niyadliwa nina. Hawu sesinocoach omusha. Ayiyo inkinga le. Nishintshe coach isonto nesonto. Angeke niwine mfana wami khohlwani. Khohlwani ngiyanitshela. Hawu webaba. Ha? Ubuye late izolo ebusuku ubukuphi? Lalela-ke mfana wami, angithi wena udlala ibhola. Umsebenzi wakho ukudlala ibhola. Ubaba uwu-detective, wenza umsebenzi wabo-detective. Right? Hamba-ke ekamereni. Mina baba singakusola ukuthi usunentombi. Ngiyakuhlula. Hey, hamba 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 wena. Bye. Ufuna la? Awumyeke wena. Ngiyeke ukuthini? He? Umso wami lo, unomthetho ungazi la emzini wami. Izwe umsindo. Umsindo wani? Phuma mani. Phuma. Phuma la. Baphinde ukuyezwa. Babi, babi. Ababa bani? Benzeni? Abubani nobani? Umimi. Wenzani? Benzeni? Phuma get out. Uphi? Eh, Thatha thatha la. Umimi. Phuma wena. Benzeni? Yazini wena nyakuwona. Wena nyakuwona wena. Hamba mani. Yaphapha ujwayele abantu ngakho wena. Ucabangani? Bawumlami, ngitshele ngathi ngizwe umsindo la ensukwini ezimbili ezidlulile. Manje awufuni ukwazi ukuthi bekwenzakalani? Hayi, bengicabanga ukuthi yilabo madakwana bey'ngane babuye emcimbini. Ubuqhamukaphi? Cabanga ukuthi bowuqhamuka khona kulo muzi lo. Hayi. Msuhamba usola abantu ngezinto ongazazi. Bawumlambo, siyi-community la. Usho ukuthi mina if ngizwa into eyenzeka emzini wakho ebusuku, ngithule nje ngingafuni ukwazi ukuthi kwenzakalani. Gugu, le ndoda ingozi kabi. Kuba nguwe, ngabe ngidlalele le ekudeni nayo. U-Olga bekumngani wami. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzekeni ngaye. Qaphela. Hawu, Mimi, Sawubona Auntie Gugu. Bekwe yini la? Ngizobona wena. Uphuma wakho? Usekhaya. Hawu, ingane bengilaphana manje zange ngimbone. Ungezi makhulu baba. Wenzani uma wakho kamanje? Angimazi kodwa uzofuna ukubona. Ingane uma wakho yena angezi la uma efuna ukungibona. Umama ulimele. Ulimazwe ubani? Ubaba? Yes. Yima la. Ngiyabuya manje yeso. Yes. Sawubona. Yebo sawubona Gugu ngane yami. Wazi igama lami, ubani wena? Ngingu-anti wakho ehlangothini lakubo babakho. Bathi angize ngizohlala nawe. Ngikweseke kulesikhathi esinzima obhekene naso. Igama lami nginguMorisi. Okay. Ngihlala phansi. Ngiyabonga. Aunty, ngicela umzuzunyana nje. Akekho. Ubani? Intombazanyana. Wazi kanjani ngale ntombazanyana? Ungangikholwa, ungahamba uyombheka. Izwe umsindo. Umsindo wani? Phuma mani. Ucabanga ukuthi uyini wena? He? Phuma! Phuma la! Baphinde ukuyezwa. Babi. Angitshele kwenzakalani phakathi kwakho nomakhi wakho wangazathi anithelelani kahle amanzi. Ubani? Umlambo? Ugugu. Khuluma ngani Chris? Hayi, ukhathazekile ngomkakho nengane yakho. Uhambile wayembona. Uyinembe esikhonkosini ke la. Why? Usho ukuthini uma uthi why? Unganimtshele nje ukuthi ufohlile enhliziyweni yakho. Mamela la. La mfazi uyathanda ukufaka ikhala lakhe langamelanga alifake khona. Uyazi ukuthi usuke nale ngqondo yakhe yaseJoburg uyiletha la eNewcastle ucabanga ukuthi thina sonke lapha endaweni sizoshintsha ngenxa yakhe. Ngicabanga ukuthi kubi ngaleyo ndlela. Ah, kuyanyanyisa. Kuyanyanyisa. Kuyadina. Kuyadina. Chris, uhambile. Waya kwami. Ngaphandle kwemvumo yami. Uyazi ukuthi bayibizani le nto la eSouth Africa? Trespassing. And icala elikhulu kabi. Angazi ukuthi nenzani naye lo muntu kodwa ngiyakucela. Mangabe nikhothana inzwane noma ngabe uthandweni laqhuma kwenzakalani please yenzeni lento ningafaki indaba zomuzi wami. Uyangizwa ngithini Chris? Kumele ngihambe ngiyokhuluma nale ntombazanyana. Hlala phansi. Awu understand. She's in danger. Le ngane ngitshela ukuthi ubaba wayo hlukumeza uma wakhe. Yazi ukuthini? Ayikho into ongayenza ngalokho. Usho ukuthini bahlala la next door? Abasaphili kulomhlaba labo bantu. Usokhuluma ngani ke manje? Uyazi ukuthi bashonile angithi. And uwena futhi wabezwa bememeza bekhala kabuhlungu ngaloba busuku. Konje wena uyaselaphi yonke lento le? Ngingumuntu kamoya ngiyaboniswa. Yingakho uma wakho ethi angize ngizohlala nawe. Ngoba ngimtshela ukuthi khona okungahambi kahle esimeni sempilo yakho. Oh, umoya uthi angikhulume. Uthi angikhulume. Ngibona imiphefumulo yabantu ekhathazekile iyehla yenyuka kule ndawo. Dinga usizo lwethu. Kuyomele senze okuthize ukuze imiphefumulo yabo iphumule ngokuthula. Uyazi uma uhamba kulomhlaba ngani yami Yebo uma sishona imiphefumulo yethu iyazulazula izinsuku eziyishumi nanhlanu nangale kumanje nje umphefumulo wenkani yakho nalentombazanyana kamakhelwane ngiyayibona iyazulazula ikhona khona lana ngani yami. Bafunani? Funa usizo lwethu. Singabanceda kanjani? Ntombazana, kuyomele siqine, kuyomele sisebenze. Kodwa ngicela ungethembise uma sesiqalile lo msebenzi akusekho ukuhlehlela emuva. Anti, sacela ushaya ucingo. Khululeka ngane yami. Alright, no, akunankinga. Bheka lapha amafayela. So uyosikhuluma. Ndoda, amabhutsi akho lawo angcolile ayanukisa la. I'm worried about you. Bengithi ngisazowawasha baba. Ngisazowawasha baba. Uzokwazi kanjani ukubehave uma ufika le e-boarding school? Insipho le, washa ama-cocks uma uqeda lapho washa ukudla, sizwana? Yebo. Izitsha. Usulungile? Sesingaqala umsebenzi wethu. Empeleni mina anti ngiyasaba. Ngilindele ini? Angazi phela. Mina ngiyozwa ngawe ukuthi uboneni la. Lalela-ke. Uzobona abantu abasebashona kudala nabashone manje. Kodwa-ke ingozi ukuthi uma ngase nabo bekubone. Akumele bangibone. Cha. Kodwa ungesabi. Kade phela mina ngilishumayela leli vangeli. Faka ikhanda lakho-ke la. Faka, faka sisi. Bekezele ngane yami. Asiye sisi, asiye, asiye. Phinda futhi. Lo mantindane uzokubonisa indlela. Ungesabi, ungesabi, buyela futhi, buyela. Buyela sisi, buyela. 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 Buyela sisi. Nazo. Anti hayi, hayi, yathusa ngempela. Hayi. Asiye, sisi, asiye, asiye okokugcina ingane yakho. Yo. Uboneni? Uboneni ngane yami? Uboneni? Ngitshele phela. Ubabulele. Ngiyazi. Manje sokwenze njani? Khuluma naye. Ngizothini? Uzohamba ngasabuyi. Khuluma naye manje. Mimi? Mama sewufike manje. Usekhaya? Yebo. Asambe, asambe. Chief, ninjani? I-request yakho le leave bayi-approvile. Oh, that's nice. Ungahamba. Eh? Ngicela ungenzele ifavor. Uma ubuya, ubuye alright. No, ngiyakuthembisa Chief ukuthi mangibuya ngizobuya ngiright. Thank you. Hamba. Okay. Hawu Mimi. Akekho. Akekho. Awuyeke manje. Ngiyeke kanjani ngoba uye kumele asibonise ukuthi kwenze nje. Yazi le ngane isilethe la ngoba imizimba yabo ikhona khona. Kuphi anti? Angazi kodwa ikhona khona la. Hawu wala akekho ngapha ke. Asihambeke simbheke kwenye indawo. Abekho. Ngicela sibize amaphoyisa yazi. Yini? Khona into engiyizwayo. Ngcono ufonela amaphoyisa. Ngizwa umnyango uvuleka. Namhlanje ngokubonisa abakini. Utshelile wena. Ngale ndaba yakho yokuthanda indaba ezingakufuni izokubulalisa. Ah! Alright. Ah, ngicela ukuthi wehlise umoya konke kudlulile khona manje, okay? Fayile ngiye ngale bayangidinga. Mamrwesi, ngicela ukuthi umnakekele. Ngizokwenza sure ukuthi angihambi before ngikubona. Alright. Lezi ndaba zehora lesikhombisa uzifundela uSabanga Mthethwa kuNewcastle Community Radio. Kuboshwe umseshi omkhulu uRonnie Liso ngenkathi kutholakala umzimba wenkosikazi nendodakazi yakhe obufihlwe efrijini edala emzini wakhe. Okhulumela uphiko lwamaphoyisa eNewcastle uthe bashaqeke kakhulu ngalokhu ngoba uMnumzane uRonnie Liso lona ubethathwa njengesibonelo esihle embuthweni wezokuphepha ngokwenza into ebingalindelwe kuye. Umzimba wenkosikazi nendodakazi uthathwe abophiko lwezocaningo. Okhulumela abomndeni uthe bazonikezwa umngcwabo onesithunzi nosezingeni eliphezulu. Siyabonga Anti Gugu. Umama usungilindile. Sesikhululekile manje. Umbonile futhi? Yebo. Uyabona ke imiphefumulo yabo isikhululekile manje. Sebeyolalela ngokuthula. Nkosi yami. Phephisa ngane yami. Kuyolunga. Ungangena. Sawubona mfana. Sawona. Njani? Ngiyaphila njani? Saphila nami. Ngabo wena uBobby? Awuyalazi igama lami. Ehhe, nobaba wakho ungitshela okuningi ngawe. Ingabe ukhona? Yebo ukhona. Cela ukumbona. Eh mama ngabe wena ubani? Eh ngitholela yena. Guess ukuthi khona bani emnyango? Clue? Muhle. Muhle. Futhi ngiyamthanda. Yebo wena mfana. Ungangitsheli ukuthi lo muntu engimcabangayo. Right, uthi ngiyombona. Hawu, usehamba nje kanjalo ungangitshelanga ukuthi ubani. Lalela boy. Ithi ngimbone and then emva kwalowo I will Hawu, baba ngitshele. Okay, ngitshele ngi right. Hayi, ngitshele manje. Bona mama uyabuya mfana wami yazi. Hawu bantu. Ah, siphalaphala. Ndlovukazi, wena onyathela ngabantwana. Ibonele. Ngithi angindlule ngizobulisa ngikubone and ngizokubonga. Asibonge. Umuhle. Cha umuhle impela. Ah, lalela gogo. Angizukudla amaqoma. Sesiside lesikhathi. Indodana yami idinga umuntu ezothi mama kuyena. Umuzi lo udinga umuntu wesifazane ozofudumeza. Angisakhona ukuyibamba. Gogo. Ngiyakudinga. Siyakudinga. Yegumhlobo, yegumhlobo, uthwalisono, uthwalisono zethu, Ezinhlupho.